Sikazi. Ngiyakudinga lapho uhlezi lapha kusamba. Ngidinga. Bamba lapha ngosikazi. Azonjayela ngapha. Uyazazi kodwa indaba. Uyazazi kodwa indaba. Lapho. Mina nginonkosikazi. Shadile ngibuye ekhaya. Usuka lapho ngobha usithi ufollow siyashaya ne2K lapha epark. Umntwana ungakani? Nkosikazi. Sokuphelile lokho athi ngabe sisakhuluma ngakho. Akodlule siqhubekele phambili nempilo. Nami ngeke ngiphinde. Ususa ngikhawuza nje samanyala nje. Nkosikazi uyabona okusizini lokho. Ususa ngikhawuza nje amanyala nje uzondelisa ngomntwana omncane ongaka. Umntwana omzalayo. Sikhuluma kakhulu kuyoze kuzwe labo makhelwane. Asiyiqede le ndaba sibabili. Angithi lento yethu sayiqala sibabili. Fodloza Madawu. Dina ningahlulwa thaba. Xona. Baba ngabhoka akuyingqindi. Manje ngizoqonda ngapha sesifike. Sikazi khona ngifuna ukubonisa khona. Woza. Hayi. Xohlukane nami. Usuka la kuNdrobho ngisahlala e2K epark. Hamba epark la. Uthanda wena wedwa lwana kungumdlalo. Ngishade ngani nje? Hayi asamzukhulumela endlini. Indaba zethu zikhulunyelwe endlini. Awukhulunyelwa phansi. Yebo sasa. Nangu lamabhuku wakho ngithwale woza. Sisilo lesigodi sesane singela ande siphonga unyenyezela nje. Ino ezinye izinto so. Ngani lestress kangaka manje. Indaba, is it sugar pie again? Obvious. What about him? Kade into wona ufazi wakho athi. Ufuna ukuba lapho. Girl, wasangana ngakho. Uyabona thina si fresh vele, so it's obvious. Iyaphendula kuwe, you come back for yena. Awu masabe uyambona la ntukombe njani. So, but don't tell me you don't love the guy. Obvious ukuthi ngiyamthanda. You know that. I love guy. Obvious ngiyamthanda. So, Angazi nzini. now uyabona plan, just continue dating the guy.
Lo kumele sithathe amabhuku sibale nini? Uzathini? Hayi, umuntu ongcono into zabafana lezi. Amboni izenza. No, Tando, hold it there. Look at this man. The man we are talking about is sexy, money flowing everywhere. Exactly. Nje umdala umfana ngifuna lo umdala udale. Lo mntwana lo mfazi. Lana, don't act as if you're wearing the same shoes. Tando loud. When you gonna dump that stupid boyfriend of yours in a flash to be with the guy? Guys, lo uzamkhona umkhuhlane kuphela. Okumithise. No, listen, baby girl, pull a condom. Morning after. Hey, family planning. Yo. Hey, There's Jadel, there's Loop, young king of baby girl. papa ambona kuyinto right leyo. Hey, Tando ungana baya plan la best. Sayenza course sayenzani kodwa but uganya mthanda bakithi. Umdala ulawe. Hayi Tando ukubhala lo. Size zakho. Ufuze ukujaha ingane zamaqala. Sayizakho Tando. Yabona ngithi njani? Ngizomuntu omdala sayizakho message zakho kwenzani? Ungibona ngokugijimise. Lo muntu mntazigijimisa Stop acting holy wena. Nawuhazisisi nje. Yamazi. Wena wenzanga nibunguwe ubungasoze udampe lo guy wakho in a flash. Lawe umuntu osengayo lawo. Guys, nawuthi beyazisa into Ngiyathola lo muntu wakho. Wadali wena umuntu. Hayi la lo msindo. Lomsindo okay guys. Ayimana ngifuni. Ngiyakutshela. Ayifuni. Ngayifuna for umuntu Wena ufuna imali wawusithi mina What were you saying? Sesizile ke. Guys, ngiko guy ngiyamthanda. Othi ngakho Yes, when you carry on with your man. Just play smart, just play smart. asinani laye. Umdala lo muntu. Awuthanda. Asinani laye. Udala kusebenza. Following heart. And also, we are talking about money here. That guy uzokwenzela anything oyifunayo girl. Lokho kokuthi udala no. awuze imali bese. Futhi ngifuna imali kuphela. Onimali alifuni. Hayi imali ngiyifuna. Guys, let me tell you something. That man is what every girl would kill to have. Okay? So, lokho wena kwakho kuba holy hayi akusebenzi girl. Hayi ayikho lapha ngizama advice right. Azaziyani Tando. Wena buhle focus. Antiyacaba ukuthi focus emuntini yancanyakazi. So yeah, just play smart nje. You won't get hurt. That's imani wa. Okay, kona ngiyakuthatha la sathi labo umbi elana. Ngithanda Tando mngane wami. Uzongizondela ngithanda mga. Yes, but the truth is the truth. That's all right.